Niyaphila. Ikhona indaba ke ethi kwakukhona omunye ubafo nje owaye nomakoti wakhe kodwa umakoti esethole elinye isoka eseqomile esemala esemshiya so wavele ke wafika netruck lona umakoti ulande impahla zakhe uyathutha nje useyahamba useyamshiya akasamfuni sebehlalela impela isikhathi kodwa nje ukhomba ukuthi shutha akasamfuni useyamala ebese ke bahleli laba nje bahleli phansi kwesihlahla le ndoda le esishiwa umakoti ihlela phansi kwesihlahla nabangani bayo bayidlalela ukhasino nje bayiqebela ibhika nje abazi ukuthi lidumephi baze babuza abangani ukuthi awathula kangaka nangu undoda mphini lapha ezothatha intombi yakho uma wengane zakhe sehamba naye uthini alona hayi miyeke ngeke azahambe ngiyakubhejela mina bathi laba hayibongani uyalayisha wathi hayi khululeke sizokwehla zonke lezi impahla manje nje qhuba nje edla Lucasina alayisha umakoti alayisha umakoti abalayisha umakoti uthe sekusele nje impahla ezincane seqedela yasiyasukuma ke le ndoda ke manje isiya kubani kulo driver noma kule ndoda le ekuyiyona eqashe le truck ngoba kukhona udriver lapha ya kukhona le ndoda le esithandana nalo sisi bese bayilo sisi bese fika ethi ke lo mbhemu lo oseshiwa umfazi bese fika ethi hayi webhuti ngicela ukukhuluma nawe nje eceleni kancane bese ethi ke lona hayi kulungile ngiyakuzwa bese ethi uyazi ukuthi lo wakwami ukhona loluzipho lwakhe lukacicane njengoba lulude kanjena nje luwuhlanga lokuthakatha kubo maka kuthinta ngalo nje ho kaxele wena uthanda kakhulu ukuthintana kulezi indawo lezi ezila eqolo ngalo kuyamsuka nje uvele nje aqonda lapha eqolo afuna ukuthinta ngalo luzipho mase kumsukela ufa same time uyabona ebese ethi lona wesifazana ethi le ndoda ayikho lento leyo ayikodwa uvalo libe lumshaya ukuthi uyazi ngempela mhlawumbe uqinisile bese ethi kodwa hayi mhlawumbe unamanga yabona bese yahamba ebuyile emotweni ngesikhathi wesifazana othatha izinto zokugcina emotweni ebese lo wesilisa lo oyena oseshiwa umkakhe bese ethi awume kancane content ngifuna ukuxoxela yona wayemazi ke lo ukuthi babazana kahle hle babe ngabantu abazanayo emazi nokuthi wayefunda naye vele ebese ethi ke uyahamba noZakhele ushiya mina ngishela uZakhele uyazi ukuthi uZakhele unomsila nje la eqolo ngenhla waseqolo nje umsila wakhe ubuye uvele mhlawumbe mawuseneke nalala awukazi ukubona kodwa uyohamba uzowubona lowo msila lowo nje uyinkinga nathi besimsaba nathi sengamadoda kufishanyana nje kulanga seqolo kuumsila into yakubo nje alofazana isuka yikho lento ishoyo kodwa ahambe senaleyo nto enhlizweni ukuthi hey lo msila makuthi ukhona ngempela ngoba kuthi ubuye unciphe kwenzakalani ayibe belayisheke ebese uZakhele lo ohamba nalento bese uyabopha lapha etragini ubophe izinto uyalibuka lolu zipho kade kukhulunywa ngalo ukuthi lolu zipho loma umuntu akuthinta ngalo kakhulukazi lapha ngaseqolo nje ufa nokufa yabo kukhona nje into lokho imtshela ukuthi hey lolu zipho ngempela selibalude kangaka kanti lude nje umuntu esifazane walibeka ngoba elithanda lolu zipho yabo kanti naye lo wesifazane nje bebopha nje uZakhele efulathele kanjena nje eyibuzwe iphendula ukuthi lapha lo msila ukhona ngempela yabo ikhona nje into emidlayo ukuthi what if kunomsila ngempela lapha bese kuyala kulo wesifazane evele embambe lamphakamisa iskipha efuna ukubukisa lapha eqolo evele ethukekele eqeke lo uZakhele ukuthi hayi nangoke sefuna ukuthinta ngalo luzipho isisukile ke le ndaba adishiwo yile ndoda lena ukuthi lona maka kuthinta lapha eqolo ngelokuzana ngozipho uyafa kuyamsuka ngesikhathi egxume yaphezulu ebaleka athi lo wesifazane hayi babe ngane zami beqinisile yini simbalekisa kangaka lo usho ukuthi ngempela lesiphumpuzana somsila sikhona lapha mhlawumbe usho ukuthi mhlawumbe ngemphenye kabi kanti lesiphumpuzana somsila sesiyavela abaleka shonele amlandele wesifazana uthi hayi wosalana abaleka kakhulu lona athi nje ngeke simsukele lento lona kade baleka lo wesifazana
beqinisile baba wengane zami ayikho indoda engabalekela umkayo kangaka ibalekela intombi yayo kanjena ngokuyithinta nje qolo kusho ukuthi lukhulu olusithwe iskipa lapha yana lapha emtsinsileni yatomazana ngisahambi nalo wabaleka washiya kwa truck lelo kwaphoqa ukuthi lona umnikazi womusa akabizele genge ade idlala na ukhasini ukuthi hayi bafowethu ngehlisisana impahla uma wabantu bami uthi akasahambi so kwesinye isikhathi kuyadinga ukuthi ube namaqhinga asheshayo mawumuntu usheshe izinto uyikhalime ngayi ngokulwa hayi ngani mawuzoba nje intelligent webo usenze intelligence yakho nje mawubona ukuthi hayi uyonakala la usheshe uphuthumise ini umqondo so nalo mjita ke washesha kanjalo lo uzakhele wabaleka wazayo usithela intombi zangayiphindanga yambona ukuthi washonaphi lo we truck watshela ukuthi ayihamba noba vela usalayisha ngalutho futhi bese vele singaqashile umuntu ozokhokhela imali lo yazakhele uma ukuthi niyakhokhela thina sayingeni le namanje lo wesifazane sahlala naye zeza kwakhe akazi namanje ukuthi le ndoda yayibalekelana nale ndoda lana ibonga uNkulunkulu ukuthi nje ukuba wakwangithinta ngalolu zipho lwakhe lude lapha eqolo mhlawumbe ngabe sengafa so angisophinde ngibuyele kuye so ikhona ke indaba kanjalo umqondo uma uzogijimisa kuningi ongakuzuza